Sibingelele yonke South Africa la khona le pinball finyelela khona lawa ngamadoda anyakazisa umuzi. Sibingelele nje ekseni abantu bevuka, abanye baya emisebenzini, abanye baya kuma business, abanye mabunda mfowethu baya kuma interview. Kodwa sithi mabunda sigijime ngomphako nje wasekuseni. Ngikubingelele nawe mfowethu. Ngithemba ukuthi right mabunda mfowethu. Mabunda mfowethu asiyihlabe lenkomo siqede baba. Sihlabe mfowethu. Singamoshi isikhathi. Mabunda uma indlu inamasenke inetha imvula. Uzwa namatshe ngaphandle. Okusho ukuthi indlu enamasenke every drop yamanzi ehlayo yayizwa. Noma ngabe kushaya amatshe kuba ngathi amatshe ashaya endlini. Kodwa manje mabunda kunala ingishaya khona mvangeli. Indlu mfethu mabunda enama tiles ne roof noma inetha imvula uyayizwa, kodwa awuyizwa njengomuntu mabunda mfethu osendlini yamasenke, ngoba ama tiles mabunda nama roof okusho afihla noma akwenza ungezwa lezinto ngaphansi. Ithi nethi imvula kodwa ungezwa lutho. Injalo mabunda lento mawuhamba noSimakade, izimvula abanye basizwayo angeke wazizwa ngoba you are protected. Mvangeli sonke singabantu, sonke siseyindlini, kodwa into ehlukile ukuthi lezindlu esingaphakathi kizo amarufu awafani. Yes isendlini, yes imvula i1 lenayo ishaya kwamakholwane, ishaya nala ekhaya, kodwa into enza sihluke ilama tiles akhona. Kwangathi ngamemezela namhlanje ekseni ukuthi lalelani la lo mlilo wawubasiwe lo Shadrach, Meshach and Abednego abangena kiwo is still the same fire, kodwa abantu enza ukuthi bahluke uNkulunkulu abahamba naye. Abanye bangena bashe kodwa abanye bangena basurvive. Imvula i1 kodwa sireact ngokufanayo, isimo sishaya sisonke kodwa sireact ngokufanayo. It's because of the God that we serve. Esiyangena ey'gonyameni bagene nabo kodwa thina siyaphuma. Abantu mfethu mabunda ababhukushayo laba abathiwa ngama-navy abangeni mabunda phansi kwamanzi, bangana oxygen, bangena nento ezobasustaina ngaphansi kwamanzi, kodwa ungena phakathi emanzini akakhona uphefumula. Amanzi ayangena ngaphakathi aminze ngoba kana oxygen, kodwa laba mfethu mabunda bangena nento esindayo kodwa wagcina ngaphansi kwamanzi. Lento yensindiso iyasinda kodwa iyasigcina. Wakhumbuza indaba yama skydivers. Ama skydivers ayaphakama neplane athi yaphezulu ubone bonke behla, wena wehla ungazibulala ngoba kunento abayithembile. Abehli banganama parachute, into abenza babe nesibindi sokwehla phezulu bathembe iparachute. Ebazalwane, insindiso yethu iparachute yethu iyosibamba lento. Ngiyakhumbula ivesi elithi uyangibamba kuthi nganyathele phansi, kungani ngine parachute. Bantwana basekhaya sinento esenza survive la khona abanye bafa khona. Uyabona lo simo okiso, abanye bafile kule simo kodwa wena uyaphila. Hayi ngoba ungcono, uNkulunkulu ongcono. Hayi ngoba uphakeme, uNkulunkulu ophakeme. Athi David noma ngihambe esithunzini sokufa angisabi lutho ngoba kunoJehova engihamba naye. Abanye bahamba esithunzini basabe ngoba babodwa, kodwa bahamba noThixo bangena ezintweni ezinzima baphume beqinile. Entwana sekhaya ithembe lento
imoto, themba lo nkulunkulu ohamba naye. Mabunda, Sibuda, ngithe mfethu uma ngikuleyo ndli inethi imvula. iyanetha le mvula. Ngoba isound engiyizwa ngaphansi kwendlu enesceiling neroof incane, kodwa isound engiyizwa kunamasenke inkulu, ngoba amasenke ayanqiphisa, ngoba Mabunda iroof iyanqiphisa kodwa amasenke enza ukuthi kube nomsindo omningi. uThixo Mabunda usinikeza into ayiweya, akasinikezi into engaphezulu kwamandla ethu. Ngakhumbula enye into Mabunda, umama makazogeza umntwana akamfake emanzini, amanzi angawathestanga ngesandla, uqale ezwe ukuthi ngabe lamanzi amlungele na umntwana ozongena phakathi kwamanzi. Yemntasekhaya, ngifuna ukudeclare South Africa it's safe manonkulunkulu. lesimo mntasekhaya usithestile usimakade, angeke uzufe. Ngeke kunikeze into engaphezulu kwamandla akho. Wemvangeli ngiyathanda ngathi ngabuyela kule ndaba yemvula. Ithi iBhayibheli ngelinye ilanga mvangeli uNoha wathi phakathi emkhunjini. Lithi iBhayibheli the time azofuna ukubona ukuthi imvula seyilehlile or kanjani. Lithi iBhayibheli mvangeli wakhipha inyoni. La mvangeli wayikhipha yaya ngaphandle. Lithi iBhayibheli yahamba yabuya because of imvula namanzi bawangakapheli. Elithi ngelinye lamalanga iBhayibheli ithi yaphuma kodwa ayizanga yabuya, ngoba kunabantu esihamba nabo bahlala nathi, hayi ngoba basithanda, ingoba ngaphandle kusaseyingozi. Bayekele uyotuma izinto zabo zesilungile bangasabuyi. Ngathi ngakhuluma nomfundisi kodwa amamemba angishile, lalela uhlezi manje ngoba kuyabheda. Bayotuma sebathola imoto bangasabuyi, bayeke bathola imishado bangasabuyi, bayeke ungabo bagijimisa abantu abadecide ukuphuma empilweni yakho bangasabuyi. Ngoba nali iqiniso mntasekhaya, uyabona the moment uncenga umuntu ukuthi makahlale, uyomncenga nokuthi akuthande, uyomncenga nokuthi abe nendaba. Ngoba sikhuluma iqiniso Mabunda, uthando into eza natural, uthando into onikeza uNkulunkulu. Washo mntasekhaya, the moment uforce umuntu ukuthi angahambi, uyomforce ukuthi akuthande, umforce ukuthi akufonele, mudedele ahambe. Ngoba nansi into Mabunda, ukudedela umuntu ahambe kusho Mabunda uzodedela nomuntu omusha ukuthi eze, ngoba kunezinto engeke zize, kusekhona ezinye kudinga sidedele ukuze kuzokusha. Engishaya imvula uma ukulendlu yamathayili ukuthi uma kushisa mvangeli imimbobo awuyiboni. Mabunda, angazi uyangizwa mvangeli. Uma kushisa uphakathi endlini engena roof or endlini enamazenke, imimboba awuyiboni and uzocabanga ngathi usafe, kanti kudingeka kune imvula. Ithi le mvula iyo expose la likha khona so that uzokhona ukuvala uphetshe. Uyabona uThixo mvangeli unokuletha ama situations just to come azo expose imimbobo esempilweni yakho. Kunabantu abathembileyo ucabanga ngathi banawe kanti against you. Wait until imvula isa, ila uzobona khona ukuthi nanku umbobo, hey nanku umbobo. Ngoba noJesu mvangeli bekasurrounde abo Peter, kumnandi langa lishisa, angazi ukuthi uPeter naye umbobo, uJudasi naye umbobo, kanti uyothuma yina ubonakale, bamjikele bamalekele. Lezinto bhekana nazo, ukulahlekela kwemoto, kwezindlu, kuzo expose imimbobo.
ngoba sinabantu abacomplainayo kunokuthi ngabe basebenzisa isikhathi sokuvala kodwa bacomplain. Ngoba mntase kanjalo mosesimeni ungabovala amehlo kodwa ubovala ngelise lilodwa, lelinye lithi likhala kodwa ubheka abantu abanawe nabantu abangekho nawe. Ngoba iphutha esilenzayo Mabunda sithi simo masisa sivala amehlo singabheki ukuthi ubani nami, ngoba isimo sisukuzoza uzo expose labo bantu. Simvangela inkinga yethu yini? We have indaba yokuba we are in denial. Okusho ukuthi mvangeli uma sibona lemimbobo insido ukuthi siyiphethe sithatha amabhakede sivale ngayo, kanti ayishintshi inkinga yakho izohlezi ikhona. Asifuni ukulahlekela ngabantu, sithi no sisuka kude nabo, bayangazi labantu laba kodwa inkinga yabo bamanzisa imphetho yethu, bamanzisa izindlu zethu. Ungathathi ibhakede ulibeke, faka iphethe sivale ncebo. Ngoba kwathi ngithi Mabunda mfowethu, sibu ibhakede lizokwenza ukuthi isimo sakho sibe siningi kakhulu, kodwa ukuvala kuzokwenza isimo sakho siphele completely. Sibu kwathi ngithi Mabunda abanye onkulunkulu ngamabhakede, kodwa iphethe ngusimakade. Ngoba uzoqhubeka uye emabhakedeni Mabunda, mayina imvula ungizwe kahle mfethu, mayina imvula izophela kodwa izobuya kuphinde futhi ufake ibhakede. Asikhulume iqiniso Mabunda, indaba yebhakede idle emandleni akho, idle emandleni akho, ngoba uma uNkulunkulu engekho kudle emandleni, kodwa usimakade mayekhona idla kuThixo ayidli kuwe lento. Bezothi namhlanje isusa amabhakede. Amabhakede abanye ngabantu, amabhakede abanye ngabantu esibathembile. Ngoba uJesu uyiphethe uFulazaro njengoba afile angale baletha ibhakede okuyilitshe, ngoba ibhakede uma libeke nguwe wena ozolisusa bese uThixo adile nento efileyo. uJesu makafika azodila nephethe esembobeni uthi no ngiyanibona bafethu kunebhakede elilibekileyo angikhona ukusebenza as long as kusane bhakede, kwasuka ibhakede ngizokhona ukusebenza as long as usanamanye amathemba. uNkulunkulu akakhona ukusebenza as long as kusane nyanga ayithembileyo. Amandla kaNkulunkulu sose uwabone, susa amathemba, udedela indoda yasezulwini ezokhipha izwi lesizinto ezifileyo zivuke. Thandaza ncebo sihamba. uNkulunkulu aniqine, Yes. uNkulunkulu aphendule imithandazo yenu. Oh yes. Abanye basaya emsebenzini uNkulunkulu akhanyisa ubuso bakhe phezulu kwempilo zenu. Oh yes. Abanye basaya kuma interview, uyiphasile leyo interview egameni lika Jesu. Oh yes. Abanye bakhala imini nobusuku, usimakade aphendule leyo mithandazo. Oh yes. Yonke into eniyithintayo iphumelele. Okungenzeka ebantwini kuyenzeka kuNkulunkulu wethu. Akenzeki kulabo bantu kodwa kuyenzeka kuNkulunkulu wethu. uJehova nipha amandla anqobele, uJehova nisule inyembezi, uJehova nenze kakuhle. In Jesus mighty name I pray. Bantwana benkosi, siyabonga kakhulu ekseni. Inamba nje sitholakala kizo for ama booking 0646200751. This is morning devotion. uNkulunkulu anibusise. In Jesus' name, have a wonderful day.